Lento yamaphupho iyindida ngalokuthi abantu abanye uma echaza iphupho uyayikethi le ndlela achaze ngayo right, kanti ngenzeka lokuchaza ngayo right vele. Nomunye alichaze indlela iphupho ngendlela yakhe nayo still right. Uyabona, kunabantu abezala kuyi-channel enkulu befike bethi hayi liphupho leli awulichaza kahle. Bakhona bayazazi. Yabo. Anginandaba ukuthi ubani wakuphi. Never come to the channel and tell me ukuthi liphupho leli awulichazanga kahle. Uma ubuthi ngilichazanga kahle iphupho, keep it to yourself. Rather, uma uthi uyafisa ukuthi ukusho lokho, thatha inamba yami ungifonele, but you cannot come and write kule comment section and tell manje kushuthi wena ongcono phela, yabona. Mina ngikwenzike lokho, baningi abantu abachaza amaphupho kuyi-channel, kuma-channels ku-YouTube. Angeke ngize ngiye kubo ngiyolala ama-video bese ngiyakhomenta ngithi mina uchaze kabi. I will never do that. Even if you chaza amaphupho ku-TikTok, I will never go to TikTok and say yeah uchaze kabi. No, because ngiya-understand ukuthi lo muntu wendlela achaze ngayo right, ngoba isidalo sakhe simtshela ukuthi le iyona right, yabona. Noma uNkulunkulu wakho umtshela le iyona right, yabo. So don't come to my channel and tell me ukuthi uchaze kabi kanje, yabo. It's wrong. Kodwa ke la uFrancis Gwanzure, at Francis Gwanzura uthi mina ngiphuphe ngisejele ngaphuma. So kusho ukuthi mina ke ngupastor ngi-channel nge-Flick. Umthetho omdala uthi ke subscribe, like, become a member, watch the videos please. Siyabonga. Inamba isenze kuphela ngo9 ekseni ka 5 ntambama kuphela. Hayi kuma WhatsApp, hayi kuma ungangi-WhatsApp, ungangisendele SMS. So uGwanzura lapho uFrancis mfowabo Gwanzura uphuphe esejele waphuma ejele. Kuwuphawu luhleke. Number 1, uma uphuphe esejele kuwuphawu luhluma uphuma, ngoba lokhu kukhomba ukuthi sekufika umzuzu omuhle kakhulu kuwe wokuqaqeka kwebopho noma uqaqeka kweqalekiso, uqaqeka kweyifungo, uqaqeka kwabafindo ekade eboshela impilo yakho. Isaiah 5:55, Isaiah 51 verse 14. Abantu ababoshiwe bazokhululwa maduze, ngeke bafele etilongweni, futhi bayakuba nokudla okwanele. Kanti uNahume 1 verse 13, sengiyakulaphula ijoka phezu kwakho, ngiqabule izibopho zakho. 2, yenzeka futhi ngisaliphupho esejele kuba uphawu luhluma uphuma osuke likhomba ukuthi imkhuleko inamandla, futhi ke isiqalile ukukhulula nokukhipha ebunzimeni obukuzungezile noma obukhaqile njengamanje. Amahubo 142 verse 7, khipha umphefumulo wami etilongweni ukuba ke ngibonge igama lakho. Number 3, omunye angayibeka kanje, angathi kuphupho esejele uphawu oluhle futhi mophuma olusuke lusho ukuphunyuka, olusho ukusuka, olusho ukuqhela nokuphuma kumuntu osuke ecindezela noma ekuthwalisa kanzima empilweni. Omunye angathi ke lento ingasho khomba ukuphunyuka noma ukusuka nokuqhela nokuphuma kwisikhungo kwindawo ekucindezelayo nekuthwalisa kanzima. Isaiah 9 verse 4, ngoba ijoka lomthwalo wabo nenduku yamahlombe abo noswazi lomhluphi wabo yakwaphula. 4, yenzeka futhi umaphupha la usejele kuba uphawu luhluma uphuma olusho ukuthi usuphunyukile. Uma kade wena uthwetshuliwe, kungaba ke ngenxa yemithi noma ngenxa yemkhuleko, kukhomba ukuthi uma kade uthwetshuliwe wena sewuyaphunywa kulokuthwetshulwa ngenxa yalemithi oyisebenzisayo, noma ngenxa yalemikhuleko oyikhulekayo, noma lemkhuleko onikezwa nabanye abantu. 5, uma uphupha futhi la usejele uphawu luhle kakhulu mophuma lusho ukuthi ke kungenzeka liyakukhumba ukuthi awukagezwa wena ijele uma ukuthi umuntu okekade ke waboshwa ngesikhathi esendlule. 6, kuyenzeka futhi uma uphupha ijele usejele kuba uphawu oluhle uma uphuma. Uma ngenzeka ukuthi njengamanje umuntu osejele lento ikhomba ukuthi mhlawumbe uzophuma ejele ngoba vele umuntu olindele ukuthi ephume ejele, mhlawumbe nawe uyakukhulekisa lokho, mhlawumbe vele imthanda ke izophenduleka uphuma ejele, yabona. 7, kuyenzeka futhi uphuphe usejele, uphuphe uphume ejele kuba uphawu olubi uma uphuma, kanti vele uboshiwe, ngoba lento isho ukuthi mhlawumbe usazothi ukuhlala laphayana, mhlawumbe usazothi ukuhlala kusenezinto osafuna uyilungise ukuze ugcine uphumele. Uyalangazelela ukuphuma wena, kodwa kunezinto osafuna uyilungise ukuze before uzophuma, ngoba mhlawumbe kunalokulangazelela kwakho nje ufuna ukuphuma, so ugcine uyaphupha, kanti cha kusenalezinto osafuna uyilungise kuqala wena.